njengalo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sanibonani ephakini. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Siyabingelela ntambama egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Sibonga uNkulunkulu owenzile lelanga lanamhlanje ukuthi namhlanje sikwazi ukuvuka. Hallelujah. Sikwazi uzoma kulomhlaba wasema7. Hallelujah. Siziswe into eyodwa abantu basephakini. Hallelujah. Silethe indaba ezimnandi ivangeli. Hallelujah. Sizokhumbuza nje ukuthi kuyedlulwa. Hallelujah. Sizokhumbuza ukuthi asingabalana, asipheleli lana. Hallelujah. Ngiyabonga ukuthi nisiboleke indlebe zenu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sizohlabelela sonke uma sikwazile sidumise uNkulunkulu. Hallelujah. Ungcwele, ungcwele, ungcwele uThixo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ungcwele, ungcwele, ungcwele uThixo.
egameni lenkosi yethu. Ngiyabulisa futhi bahlali egamile phambi kwenu saphakazi ukhasiwe kumntana kaNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu yakwazi ukutshintsha identity. Haleluya. Ngangingumuntu kaNkulunkulu. Haleluya. Kodwa ngafika kuJesu ngaba ngumntwana. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu nangelithuba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngizocela abanobufakazi njena. Haleluya. Bazofakaza ngamandla kaNkulunkulu kunamhlabelelo othi ungithathela wangibeka lana wangisusa lana wangisa lana uJesu nobubele ngami. Haleluya. Sizohlabelela wona egameni likaJesu. Abanobufakazi bese bafakaze. Haleluya. Iphelela, iphelela.
ubakika kona ongezilo wahlala phansi kwahlala Jesus mhlabelelo kwagqitshwa khona ngempilo yami. Haleluya. Ngizocela umama Hadebe abonge ubufakazi egameni lika Jesu.
Hallelujah.